Yesu umhle udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu sinikeza udumo ukuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje ngalendlela esihlangene ngayo. Umoya wami uyayitusa inkosi, ngiyajabula kakhulu. Abanye ke engibabonayo engibaziyo, abanye ke angibazi kodwa le manje ngizobe khuluma bayangazi. Siyabonga kakhulu. Ngiyabona nje baseThekwini bakhona la. Ngiphakamisa amehlo nomashu bakhona la. Sengisho ngathi ukuthi siyanini kwamashu. Sengisho ngaphathuka hayi ngeke ngisho. Ngathi niyasazi izathu indaba angasho. Phela manje masisekhaya lomuntu bese uyamema kanti mhlamba kanayo nekhaphothi engaka uzobenze njani laba bantu? Ngibona imemele yena abazi ukuthi bazolingana nendlu yakhe. Ayangikhuluma angibingeleleke ngaze ngikhulume indaba. Ngibingelele ngijabula nje ukubona nokuzwa ukuthi hawu abefundisi bangaka la. Ngizogijima nje ngoba bathe mabezisho la ngababhala ngabaphuthuma. Ubaba uMhlongo wasemishini eKenani. uBishop ulady Bishop uGwala, baba umfundisi uSithole nomama wakwakhe. Umama umfundisi uMaseko nobaba wakwakhe. Bani ngasamshilo usandile Khumalo. Siyabonga kakhulu ke ilaba abefundisi. Makhona abasalileke bazalwane bangixolele. Ibona abangezanga la phambili ithuba balinikile. Kodwa ke kube kuhle phela ukuqhamuka sibone ukuthi ingcebo zikaNkulunkulu zingakanani ezikhona. Ngiyathobeka kakhulu ke befundisi bami ukuthi nikhona. Ngiyathobeka kakhulu. Ngihlala ngisho ukuthi ngingumnyinyana, abantu abaningi aba-understand ukuthi ngithini manje ngingumnyinyana. Ikakhulu umintshelo isimhlophe. Ngingomncane ngoba ngiphenduka izolo. 2010 uNkulunkulu engibiza ngawuqala umsebenzi ngo-2011. So abaningi ke befundisi bami la bebevele sebengabefundisi. So yikho ngithi ngiyathobeka ke kakhulu. Kodwa yodwa into engisizile ngiyithanda ukisho lento. Khona bonke abantu bezosizakala abadinga ukusizakala. Nami ngangenziswa uNkulunkulu. Yabona uma ufuna ukukhula kumoya, ufuna ukukhula njengexabisa elikhelelwa njalo lifaka umanyolo, wongena emkhosini. Ifasting ke kulabo abangazi ke, ifasting sithi umkhosi uNkulunkulu igama nginikeza lona. Siqale thina ukungena emkhosini ngo-2014. uNkulunkulu ukhulume ngo-2013 wathi asingene emkhosini. Sebeqalile abazalwane engikhonza nabo siqala umsebenzi ngo-2011. Thina sizingani ukudla babunsibande makuthiwa uJanuwari. Ngithi mina ngifuna ukwenza into engayazi enziwelani. Nizilelani ngoJanuwari. uFebruwari yena uyekelani. Ziningi inyanga onyakeni. Yini nakho kwathiwa kuzilwa ngoJanuwari. So mina kwangisiza uNkulunkulu angifuni ukwenza into engibonelayo.
ufuna ukwenza into okuthiwa mangiyenze. Thema uphela ku-2013 wakhuluma kuNkulunkulu ukuthi ufuna sizile njalo ngoJanuwari, wachaza isizathu ngoba kuqala unyaka. Ngambuza ukuthi masizile ukudla ke Nkosi ufuna siqale nini? Wathi ukuze ngibone ukuthi niyangithanda qalani mhla ka-1 ningahle. Lo amabandla amaningi aqala ngomhla ka-3, 4 wathi ngesikhathi beyosa bedla inyama nina senihlezi lami. Lokusaqala lapho kasikaze sibheke emuva. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngiqhubeke-ke ngibingelele bonke obaba abakhona, omama, intombi nensizwa no-Sunday school egameni leNkosi. Nimi lapho ngoba nithanda noma sekuphela indaba. Ngibona izihlalo zikhona nakhona lapha phambili. Ningahlala uyazi ukuthi kube khona abantu abamile. Ngaphandle malimi ngoba nithanda nisebasha amadolo ayavuma, akuyona inkinga lo. Angidluleke ezimemezelweni ezimbalwa. Ngiyabona kukhona ukudideka okuncane kufanele sikulungise ngekhaya lethu. Abantu abami akade bedumisa la engakathathi umphathi wohlelo bebonga ukuthi basekhaya lethu. Akukho wrong lokho. Angithi nize njalo abantu abami. Khona umahluko-ke phakathi kwekhaya lezwi nebandla uNkulunkulu angibizele kulona. Ikhaya lezwi siliqale ngo-2020. Ibandla uNkulunkulu angibizele kulona liqale ngo-2011. Ngo-2010 wakhuluma nami uNkulunkulu ebusuku ngezwizwi ngingakholwa, ngiziphilela nje ngiwubaba ophila noma kanjani. Abazi obaba baphila noma kanjani. Mhlawumbe igama elifithayo ngithi ubabonakele. Mhlawumbe sezozwakala. Ngesonto ngangazi ukuthi uhlala phansi ekhaya uthenga amaphepha ufunda amaphepha. Wakhuluma kuNkulunkulu wathi ngakhela ibandla lami. Wasenginika izinto eziwu-4 ngicela ungazisho namhlanje ngoba uthe angichaze ngentaba yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Isaiah chapter 2 verse 2 no verse 3 bese nakhomba silezwini. Ayike wangitshela ukuthi angakho ibandla lakhe okukhulu kwabo okokuqala wathi ngagijimisa imali ngegama lakhe. Yena Jesu kwakuyi-introduction leyo. Ungagijimisa imali ngegama lami mina Jesu njengoba benza abanye abefundisi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngikubambile lokho kuze kube manje. Abaqala ekhaya lezwi ngo-2020 nebandla-ke siqale ngo-2011 bangafakaza angikaze ngicela imali ebandleni nangelilodwa ilanga. Futhi ngeke ngiyicele ngoba uyasondla ekhaya. Kodwa-ke ukuze kondle khona la kufanele udlule khona. Hhayi ngeke ngikhohlise kunekhathi sasike silale singazi sizodlala. Silale sidle isinkwa sidojoze esobhweni. Kunzima kodwa-ke angikho lapho. Mase uqala kumsebenzi ngase ngibuza ukuthi Nkosi ibandla lizoba yini igama layo. Ngangena emkhosini mhlambe ngakafiki lapho wasengisho ngathi umkhosi. Ngiqala nje ukwenza umsebenzi ngathatha u-14 days ngingazi ukuthi kukwenzani ukuzila ukudla. Kodwa kwafika kimi ngothatha u-14 days ngahamba ngayohlala somewhere for 14 days. Fanele ngiphuze kuphela ngihamba ngiphethe amanzi. Uthe ngosuku lika-5 usuku lomusa wayeseyakhuluma. Wathi ngeke uhlale lo 14 days la kunomsebenzi engifuna uyowenza. Ngizokutshela ukuthi uzohamba yini. Waseyaqala yakhuluma. Uthe ngosuku ngase ngamtshela unkosikazi uthe kuthiwa ngizohlala la lo 14 days ngizobuya. Angazi nini. Ngosuku lika-6 kwathiwa-ke maliphela lolika-7 usizovuka ubuyele emuva. So ngadonsa u-7 days. Angidluleke ngoba indaba ende leyo angifuni ukungena kuyona yini kwakuthiwa ngiphuthume kwakwenzakala. Ngathandaza-ke ngicela igama lebandla nalapho ngigqumile nje kokunye noloku nikubamba nje. Kwase kuba nomama wayekhona esenanda ekhonza kuleli bandla okuthiwa elomzimba elingenagama.
ibandla likaKristu bazibiza kanjalo, umzimba kaKristu. So ke wangifonela wanginika amavesi awu4, bathi babunza ibandla uthi uNkulunkulu angikunikele amavesi. Kwakusuku lwesithathu ngisemkhosini, akazi yena. Ngangivuka njalo ekuseni ekhaya ngihambe ngohlala enkonzweni usuku lonke ngithandaza. Ayike mase ngiwathatha lamavesi lokuqala yilo leli, Isaiah chapter 2 verse 2 no 3, no Micah chapter 1 Micah chapter 4 verse 1 no verse 2. Ayafana ke mawuthola ithuba owabuka ungathi kwenziwe lento yekhompyutha kuthiwa i-copy and paste. Chapter 2 ka-Isaiah no chapter 4 kaMicah verse 1 no verse 2 ungathi kwakukopela okungapha kubhalwe ngapha, kanti abaprofethi abangafani u-Isaiah noMicah. Ayike ngaqala ngaleli-ke lalingelokuqala. Mangiqala-ke ngilifunda uverse 2 lithi kuyakuthi ngezinsuku ezizayo, lathi lingakapheli lelo sentence kwasethi kwaba nezwi elikhulu laphezulu elathi take over. Ngafunda lelizwi lase ngivele ngithule. La ngafunda khona ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma nami ngezwi, mangithi ngezwi ngeBhayibheli, ungifundela yena bese ngiyathula mina. Wayeseyangifundela-ke kuyakuthi izinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba, iphakame kunamagquma, nezizwe zonke ziyakugobhozela khona. Laselithula lelizwi laselithi nanti-ke igama lebandla olukhulekelayo, intaba yendlu kaJehova. Mawuthanda usungaqhuma ukuthi kuyabonelelwa okungale kuJohane qolo kuGenesis 22 verse 14, lapho Abraham yonikela ngendodana yakhe wathi ke yena entabeni kaJehova, la kuthiwa intaba yendlu. Sibambe lonto kwabantu abaningi baye bathi kusentabeni kaJehova, cha, intaba yendlu kusho ukuthi sisendlini esentabeni kaJehova. So ke wayesesho ukuthi uverse 2 no 3. Uma ke siya lapha kuverse, asibuyele kuverse 2. Kuyokuthi izinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni seyintaba, iphakame kunamagquma, nezizwe zonke ziyawugobhozela khona. Igama lokugobhozela-ke lijulile-ke ngesizulu ngoba ukugobhoza ucabanga amanzi agobhozayo futhi izizwe ziyokwehla, kodwa la kukhulunywa ngentaba iphezulu. Uma uthathe lesingisi lakutshela ukuthi cha, izizwe zonke ziyonyukela entabeni. Verse 3, abantu abaningi bayakuhamba bathi wozane sikhuphukele entabeni kaJehova, endlini kaNkulunkulu kaJakobe. Uyakusifundisa izindlela zakhe, sihambe emkhondweni yakhe. Ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Ake ngiyibambeke la. Ngayilalela lento, wayisho futhi ukuthi ivision yebandla, kodwa ayizange ngiyibambe ngoba ngisenyameni. Sengiyaqhuma-ke manje. Ningi izinto azikhulumile in between. Ngo-2020 kuvala izwe. Seniyazi igama lebandla, kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngithi. Ngo-2020 kuvalwa izwe. Wayesethi-ke angiqale igroup ebandleni ngizoshumayeza abantu every day ngoba izwe livaliwe sisakhona. Abantu abavula WhatsApp ngangi-against nawo kakhulu ngendlela emangalisayo, ngoba uWhatsApp ngangazi ukuthi social media ingcolile ngezinto ezingalungile. Ngangishumayela nje ngiyigxeka uFacebook yonke lento. Namhlanje sekuthiwa ngivule igroup kaWhatsApp. Babe u30 ebandleni abantu ababe noWhatsApp. Mina ngangingenawo ngawuvula ngaleso sikhathi. Yakhumbula inkonzo yokuqala ngayenza mhla ka-28 March kuvalwa izwe. Thumelela ibandla amalunga awu30 participants. Babhilonga-ke emagrupini amaningi abazalwane bazifaka inkonzo bazifaka. Ithema kuphela unyaka ngo-2021 March 28 abantu babe u750. Sebeqhamuka-ke ezindaweni eziningi ezihlukene. Unyaka wesibili 2022 March 28 babe 1600. Mawubuka uzobona ukuthi kuqala abantu abawu30 emva konyaka ngazi lo30 uphindwe kangaki sebe u750. Nyakeni wesibili u750 uphindwe kabili kweqa ngo100 ngoba u750 times 1.5. So abantu basebe 1600. Ngonyaka wesithathu okuyilo nyaka lo ngoMarch
abantu bebe u-4,400 kusho ukuthi 1.6 uphindwe kabili kwenza u-3.2 kwase kweqa ngobani nge-1000 neze. So njengamanje njengoba ngikhuluma nawe-ke kusele u-100 kuphela abantu babe u-5,000. So-ke bakhuliswa uNkulunkulu. Sibuyele kuverse 3. Abantu abaningi bayahamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe. Uyakusifundisa indlela zakhe. Sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi kaJehova eJerusalema. Yilento ke yenzeke ekhaya lezwi siyafunda. Yilento ke bafundisi bami ngokunihlonipha esingayenze emabandleni siyashumayela. Kanti uma umzalwane sesimlandile ngisebenzisa izinkuni mawuyotheza sesimlandile ehlathini izinkuni sezisekhaya sekufanele phela afundiswe ukuthi ukhonzwa kanjani uNkulunkulu. Inkonzo kanginikeze yona ke yokufundisa edala ukuthi abantu bakhule ngalendlela ngoba bayasihlaza befundisa bathi sizwe izinto esingazazi ekhaya lethu. Besikholwa yonke ushilo umyeni besikholwa yonke leminyaka kodwa besikanti kade sidlala i-challenge yethu ke befundisi sidinga ukuhlala uNkulunkulu umzalwane wami angathi kade dlala kade ngima phambi kwakhe every Sunday. Kodwa ke iqiniso singeke siliphike nami kuNkulunkulu ngipha ukufundisa ngiyafundisa kakhulu njengoba sizongena kule nkonzo sizongena kuyona ezophela kusasa. Ngiyathemba ukuthi ke mani kumoya nizoyibamba lento engiyishoyo. Bengisenenkinga eyodwa ke nokho ukuphela kaverse 2 othi nezizwe zonke zogobhozela khona. Lo ngithi Nkosi angibabona belungu. Nkosi angiwabona amandiya. Nkosi angiwabona amakhalathi nezinye izizwe ke yebo ke ezimnyama sezikhona. Bayezwa amafakazi abaswazi sinawo nabesuthu noma bengakhuluma isuthu kodwa uyakwazi mawuhlalile eGoli isizulu somsuthu asifani nesizulu somzulu. AbaseXhoseni sinabo baningi futhi kakhulu. uNkulunkulu mayithanda sizoyemthatha maduze nje basibizile sizoya khona nomama mayithanda uNkulunkulu yovula ibranch. Ama-branch ke mina ngiwavula bazalwane ngizile omunye ekhala ngebranch eThekwini. Abantu baseThekwini baningi ngendlela emangalisayo ba over 500. Kodwa manje angikwazi ukuvula ibranch uNkulunkulu engashilo. Okwesibili angikwazi ukuvula ibranch uNkulunkulu enganginikile umfundisi. So kufanele anginike umfundisi. Lento ke esiyenzayo bafundise wrong. Uthi mawubona umsebenzi uqhubeka ujaha ukukhula ubala ama-branch amaningi. Ake ngidramatize lento bafundisi bami khona nizoyibona ila sifike silimaze khona amabandla uNkulunkulu asikeze wona. Uma njengoba thina uNkulunkulu usipha ukuthwala ekhanda asifaka ubucwebe ake ngithi ngidumeke ngetheku ngilibone linabantu abaningi thathe noma iphineku iphathi itheku lifike iphasika silenzele Richards Bay ke eNdlunkulu always bafike abathwele angithi inceke kuphela ngimane ngathatha ibizwe uNkulunkulu bafika balenga ucwele ngizokwenze njani wena ungenze njani ngizoba discipline ngephasika ngeke ba discipline ngoba uzophola ubuse yabayeka uhlonipha kuba discipline ngephasika ngesonto elizayo iphasika lingasekho labazalwane ohlezi ngabafike sebelenga ucwele ngizoke ngibona uzokakhuluma emsibande yana uthulile kwabaseThekwini seliphwelile ngibani finish liphela lapho. So ke angikwazi ukuvula ibranch uNkulunkulu enganginikile umfundiso yilento engiyona ukuze singakufiki sigwinywa abanye abantu bezosikhipha la sikhona. Sineyizwa le ndaba nami ngithanda impela ukuvula ama-branch kodwa ngeke ngivule engashilo uNkulunkulu futhi enganginikile umfundisi oyilento mina engiyona ngoba khona lento esingayinayo. uNkulunkulu mayebiza umuntu khona into ayinika yena eunique kwabanye abantu ngeke uyithole kumuntu kuye kuphela. Yikho phela ethi mayisehambile ubaba uBhengu Assemblies of God will never be the same. Athi mayisehambile ubaba uNgidi faith mission ngeke ibe yile yakababa uNgidi
phela kungenjalo ngaba baseFesu basekhona abasekho ngoba lento yayinika uPaul uthe ngahamba washo futhi naye wathi ngiyazi mase ngihambile kuzongena izifisi zigqokiso kwezimo abanye bavuke phakathi kwenu yilento eyenzakalayo ngoba uNkulunkulu into ayinika umuntu akayidluliseli komunye umuntu cha ngeke lento ayinike lo muntu mayefa uyovusa omunye lapha kodwa la kuleli bandla hayi bazokunikeza yona into nje kufanele siyazi leyo phela ngabe bakhona base-Efesu ngabe bakhona baseGalatia abasekho bahamba noPaul bazamazama emva kwalokho uyafunda kwisambulo efika uJesu lapha ekhuluma noJohane ethi uma ningamenza u1 2 no3 ngizolisusa uthi lwesibanga walisusa ngempela wasekho la umabandla so ke kubiza ukuthi ke thina njengabazalwane mayehamba umholi esimbonayo ukuthi ubeke uNkulunkulu uphethe into kaNkulunkulu singalokhu sibanga ikhundla asikhulekela ukuthi inkosi njengamanje uvuse ebani kuphi sihambe siyokhona siye kumsini ngoba la ngaphakathi akekho ozoyenza lento ebiyenziwa hayi akekho futhi singazama nje sinenge mhlawumbe iminyaka emihlanu eyishumi angayiqhubo iqhubayo ngoba kusheshe zishintshe izinto kodwa iqiniso lithi ngeke afane nomsunguli so ke ngifuna ukuqeda ke lento bese sezweni sikhuluma ke la ngezizwe zonke ngisalo ngiNkosi angiziboni izizwe zonke yebo ezimnyama ngiyazibona ngeCovid ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kunamandiya awu2 ahamba ngeCovid wavumisa uRoma 10:9 asezulwini ngoba ngitshela uNkulunkulu uma umuntu umkhulekisa uRoma 10:9 usezulwini so at least ke ngiyabonga kunamandiya ayezinye izizwe asekhaya ezulwini bese kuthi ke izolo ngithinda omunye umzalwane omthanda ngendlela emangalisayo uNkulunkulu uthi baba kukhona abangakwazi ukukhuluma isiZulu bacela uRoma 10:9 usebenzisile oyedwa wamsiza senze njani manje dingeka uRoma 10:9 ngesingisi ayike mangiqhubeka nama voice note kanti sengimenzele lo mzalwane ngamthumelela wesingisi kanti lo amcelelayo useyasho naye ukuthi siyawucela babunsibande wasendiya siyawucela babunsibande uRoma 10:9 in English siyababala abantu abahlobene naye abawudingayo lo mkhuleko ngoba usize yena ngqo base ngiyawenza kusho ukuthi kusalenza ke izwi lakho uNkulunkulu soyibona izizwe zizogobhozela zizongena uNkulunkulu ke izwi lakhe uthi ngiyalilinda izwi lami ukuthi likwenze engithume khona so thina ke siyahlupha thina abantu siyabhudluka la uNkulunkulu esidinga khona kanti yena ufuna silinde ngoba naye usalindeni izwi lakhe asidluleke ngicabanga ukuthi seneyiqonda indaba yendlu kaJehova kuyabonelela seneyiqonda ikhaya lezwi mangalinganisa ngokudoba ekhaya lezwi khona wonke umuntu okholwayo nongakholwa isangoma lonke uhlobo lomuntu ekhaya lezwi likhona ngoba kulona ibandla abantu bayafakana omnyanza ngitshela babunsibande yasihlupha udadewethu uyisangoma ngicela ukumfaka ngithi mfaka ahlala omunye asizakala omunye angasizakali so ekhaya lezwi inethe nje libuthe zonke uhlobo lweinhlanzi kodwa ke entabeni yendlu kaJehova ilabo ke abakhethiwe siyabonga ke siyamukela umama uMagumede ubusisiwe ngiyabonga ukubona siyokusazana kakhulu ngokuxoxa omunye womama abasheshe bangena ekhaya lezwi ngizokhuleka ke mama umuntu ongena entabeni yendlu kaJehova ngoba nibaningi kakhulu ayikho iregister engayenza kodwa ke mhlawumbe izozanywa nomaduze so shuma sizamekile ngikhuleke lo mkhuleko engizowukhuleka manje uwone ngithatha ngawo ngingenise entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngoba iregister enkulu edlule esemhlabeni ilesezulwini ngiyacela ukuthi sikhuleke ngizobe sengikhulekela nezwi nje ke konke Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onomusa siyathobeka phambi kobuso bakho
Siyabonga Nkosi ngomama uMagumede ubusisiwe ongena entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. uNkulunkulu wethu uyazi ukuthi mina nginalo ibandla. Uyazi ukuthi angidalanga umuntu. Futhi njengoba ngingadalanga umuntu anginalo izulu anginaso isihogo. Ingakho ngiza kuwe ngicela Nkosi ukuthi umbhale kwiregister yakho yasentabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa esekhaya ezulwini. I-protection ephezulu kwabo bonke abasentabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Ngicela ibe phezulu kwakhe umama uMagumede kanye nomndeni wakhe wonke. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubabiyele ngo-Isaiah 54:17 singabibikho isikhali esilolelwe bone siyophumelela nolimo olubavukelayo uzolwahlulela. Ngiyacela Nkosi ukuthi usiphathele yena ngomoya wakho ongcwele ngoba thina sikwazi ukuphatha umuntu ngoba asidalanga umuntu. Kusasa uzobuya athi usenyathelekile, kusasa uzobuya athi uselimele ngoba uphethwe abantu. Nkosi angikwazi ukuphatha umuntu, angifuni futhi ukuphatha umuntu. Ngiyacela ke Nkosi usiphathele yena ngomoya ongcwele kuze kube usuku angena ngale ekhaya ezulwini. Siyabonga okwethu ukumamukela ngezandla ezimhlophe. Siyabonga Nkosi ukuthi useyingxenye yebandla. Sesizongena ezwini lakho Nkosi manje ngiyacela ukuthi ukhulume ngomoya wakho ingcwele. Nami ngihlale phansi ngilalele. Kukhulume wena ngoba mina ngikwazi ukukhuluma. Uma kukhuluma mina ngeke bangizwe abantu ngoba ngidalanga umuntu. Kodwa wena moya ongcwele bazokuzwa ngoba unguNkulunkulu. Siyacela ke Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu, uhlale nathi kulezi insuku ezimbili zemvuselelo. Sicela wena ngaphandle kwakho asikwazi kwenza lutho. Athi uMose ngeke sisuke uma ungekho phakathi kwethu. Asifuni ukuthi usithumelele ingelosi ezohamba nathi. Sidinga wena uqobo nathi sisho njalo manje. Sithi uNkulunkulu wethu asikwazi ukuqhubeka nalemvuselelo ungekho ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga ke ngoba ukhona usu-indicateile ukuthi ukhona. Sikunikeza udumo lokufanele lungolwakho. Busisa lona loyo khona. Kungabikho noyedwa ozobuyela emuva isibusiso sakho engasiphethe ngesandla sakhe sikamoya. uJesu Kristu inkosi. Amen. Emawushe umsebenzi yonke imihla ngisela angishumayele zona ezembo khona kuthi sengilizwa igama Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela sivule amabhayibheli ethu ngokaGenesis. Yeba sisasho ukuthi ngokuka. Sovula uGenesis 32. Genesis 32 incwadi yokuqala eBhayibhelini. Itheme ke yalezi inkonzo zethu la OThongathi ebranchini ithi welisa konke uzobusiswa. Welisa konke uzobusiswa. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongafuni ukubusiswa. Inkinga yethu asifuni ukwelisa. Yikho singabusiswa nje. Kubiza ukuthi umuntu awelise abese yabusiswa. Sizofunda ke uGenesis chapter 32. Sifunda uverse 22 kuya kuverse 30. Ngizofunda wonke lamavesi. Kodwa emva kwalokho ngizobe sengigcila ke evesini nevesi. Ngikholwa ukuthi ngokuvuma kwenkosi kusasa sobe siqeda siphuma lapha kuverse 30.
so nje futhi kusukela manje nenkonzo ezolandela ngiyakusasa ekuseni zintathu ngendlela engizwe ngayo. So sikhuluma ngalama verse nje verse 32 kuya ku verse 30. Asifundeke uJakobe ubambana noNkulunkulu isihloko leso. Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayishumi wawela ezibukweni elithiwa iJabhoki. Wabathatha wabawelisa emfuleni. Wakuwelisa nalokho nakho. Verse 24. Wasala yedwa uJakobe kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Esebona ukuthi akamahluli wathinta esikhoxeni senyonga yakhe waphinyazeka uJakobe esikhoxeni senyonga esebambene naye. Verse 26 wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa. Kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Verse 27 wathi kuye ungubani igama lakho na? Wathi nginguJakobe. Wathi igama lakho alisayukuthiwa uJakobe kepha uIsrayeli ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. uJakobe wayesembuza ethi ake ungitshele igama lakho. Wathi ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa khona. Verse 30 uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Peniel ukuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso nokho umphefumulo wophulwa. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Sizoqala ke sigcile ku verse 22. Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayishumi wawele ezibukweni elithiwa iJabhoki. Sibona ke indoda la ilungiselela ukuhlangana. Uma ubheka isihloko ku chapter 32 la uqala khona ukuhlangana noEsau. So indlela alungiselela ngayo ukuhlangana noEsau esingambiza njengesitha sakhe kodwa ebe umfowabo yiwele naye ngoba bahamba beqabene ethathe isibusiso sakhe. Kufika la kumbiza ukuthi akawelise ngoba uzobhekana nesitha sakhe. Abantu abaningi ke ngiye ngibone la ekhaya lezwi alethe inkinga umuntu mangithi ngene emkhosini ngena kwi-fasting ubone ukuthi ayakayizwa kahle leyo. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyafisa abazalwane nibambe lemfihlakalo ukuthi ngesinye isikhathi mina uqobo lwami angizazi ukuthi ngubani. Kufika isikhathi la ngikhuluma khona into engingayazi okungukuthi isuke ingasakhulunywa yimina. Ngikhumbula ngelinye ilanga angisakwazi ukukhumbula unyaka mhlambe kwakuwo 2015-16 khona umunye umntwana angizuyisho indawo ngoba bakhona ekhaya lezwi owayenenkinga ebanjwe ubusha ado. So maye nenkinga waba uhlupho kumama wakhe. Uhlupho kulo mama lo kanti uzokhulelwa. Mayesekhulelwe wayeseba nokuquleka ahayize aquleke. Babe ngizwileke emsakazweni ikhwezi base beyangithinta. Ngizama ukuthi lento kushuthi kade yaqala mabe ngithinta ngakhuluma naye ngakhuleka ngoba ngithinta eqolekile wamvusa uNkulunkulu akavuswanga yimina mina ngikwazi ukwenza utho. Wavuka ngase ngikhuluma naye mntanami into ezokusiza iyodwa uvuma izolo. Yilokho kuzokusiza. Waqale wateleka wayele ngangakabhukhwa ke nokho abantu bengebaningi. Waphinde kwadlula izinsuku waquleka futhi bangifonela hayi wadine evuma. Mase sixoxile ngalalela udaba lwakhe ngathi ufuna ukuhamba uyoxolisa kumama wakho. Kahle kahle kwangena umama wakhe ngempela. Umama wakhe usashona ukhulisa udadewabo. So ucabanga ukuhlupha kwengane kadadewenu ingafuni ukukulalela. Yikho kuthiwa kunzima kabi ukukhulisa intandane ngoba uthi ungakhuluma nje intandane ithi ngoba ungizali.
hayi ngikhulume nayo fanele uyoxolisa hayi ngithembe kwadlula insukwana abangifonela isiqulekile futhi mayiquleka ivele ithule ngathi sifile hayi mayisiqulekile lengane bangithinte ngikhuleke ngakhuleka isikhathi eside kusho ukuthi ayibambile amadimoni mhlawumbe waba u5 minutes kanti ezinye izikhathi bengikhuleka kancane yavuka yayibuza umbuzo wodwa usuyenzile into engithe yenze kumama wakho na yathi cha ngithi mina uyozuyenze lento engithe yenze ubuse uyaphunyuka kulento uma ungafuni ukuyenza uzuphunyuka ngavalelisa hardly 30 minutes wafona unina mayifona unina babunsibande uNkulunkulu seyifakazele lento ishoyo ha uyifakazele kanjani hayi angizusho lutho uzoyikhulumela umnikazi wayo oh ayanginikele ngani ikhuluma yini kwenze njani mntanami uthi ngithe mangiqeda ukukhuluma nawe isekamelweni la ikhona ngathi bivuka kade iqulekile uthi ngabona kugcwele ingelosi endlini zigcwele uthi mana ngifuna ukuqhubeka nento engekho waze kanjani nje ingelosi na ngoba phela kufanele ngilalele nje kuzofika kude ngingazi ukuthi ngilalele ini habe begqoke ezimhlophe benamaphiko oh ya qhubeka bengikakile lapha ngaphandle ngizothi ngaphandle kokukakwa mangibheka lapha khona indoda egqoke ezimhlophe ezishaya emaqakaleni inamanxeba ezandleni ibisithi ilalele lento itshelwe umfundisi uyenze ngoba yena okhulumayo yimina usiyaphela umbono yileyo nto ke khonfenywayo kwenzekile ke kaningi la ekhaya lethu omunye kade esho khona manje and lento iyangithobisa abazalwane ngendlela emangalisayo ngoba mangakutshela isukaphi khona umunye umama wafakaza ekhwezini eminyakeni eminingi edlule lo mama mayifakaza uthi sebenze baze baba babili noma baba bathatha abantu beshona endaweni babuye bavuke mase bevukile athi umuntu ngifike phambili ngathola lo mama lo wathi asikashaya isikhathi sami ngibuyele emuva athi lo mama ngiyaphila mina ngilangaze ngihambe kodwa uNkulunkulu usebenzisa mina ukubuyisela labantu emuvuze babone ukuthi ngikhonza uNkulunkulu ophilayo ngayithanda lento ngathi cha ubusisiwe lo mama ngathi ubusisiwe lo mama ngiyabo ngayithanda ngezwe ngiyithanda kwadlula hayi manje angisazi ngiyamhla ngimbonga uNkulunkulu right ngokuya ngikhumbuza ukuthi wena wathi uyithanda lento ngathi ngizwile esho la ethi kwakhuluma izwi lami naye baningi ke ekhaya lethu bahlali beqhamuka babuza bande kade ungitshela ukuthi ngikutshela ngikuphi na ephusheni endaweni ethile bese ngikhumbuza uNkulunkulu athi wena wathi uyithanda lento so ngiyakusebenzisa ke manje khuluma mina nabantu ngisebenzisa wena so ngikho ngithi ke ngesinye isikhathi ngingazi understand mina ukuthi kahle kahle kanti sengubani manje ngakho ke ngiyengifisa ukuthi abantu badlule kimi bangangikhonzi dlulani kimi ngikhonza uNkulunkulu kodwa niyenze lento uNkulunkulu asuke eyikhuluma ngami ngingaba mubi noma ngibe njani kuwena kodwa thatha lento engishoyo ngoba izokusiza ikuthathele sezulwini le ndoda ke yayisiyawelisa ngithe ilungiselela ini ukuhlangana nesitha sayo lithi izwi lenkosi ke yabawelisa umfula noma izibuko kuthiwa ijabhoki ngifuna ukusho ukuthi kunezinto ezivimba isibusiso ungasitholi ngoba ufuna ukwelisa ngoba uma uqhubeka indawo njengoba ngifundile wadine njani uJakobe ebusisiwe kodwa wayengeke abusiswe nomndeni wakhe yafisa sizwe kahleke lento kunezibusiso ezihlalele wena baba kodwa ezizozuza umndeni wakho kodwa ngeke umndeni wakho uzizuze umuhlezi nawe kufanele umndeni wakho udedele uwelise ususe kuwe ukuze uthole lesi sibusiso kodwa futhi bese uyabenefita lo mndeni ngazi umnayizwa lonto so into ejulile le edala ukuthi abantu bahluleke ukwenza kanti kulula kabi ukwelisa number 1 khumbula ukuthi akwazi udale umuntu so awunamuntu
mawuphuma la uyaqhosha nginendoda mina awunayo indoda phuma la uyaqhosha nomfazi mina awunayo umfazi nginezingane nawunazi izingane phela uma ubunazo ngabe uNkulunkulu uqala kuwa zothi sengizothatha ubani ngicela unginike imvumo hayi uvela uzothi usefile unkosikazi wakhe sefile indoda kusho bengeyona yawo so ke asifunde ukuyiwelisa ube nosuku noma ihora noma yini kukuwena uthandaza umthandazo uthi Nkosi le ndoda wanginika yona eyapha kusona yami ngibuyisela kuwena simple as that nobaba athi lo nkosikazi wanginike yena kusiyena owami owakho usuba welisile ngokwenza lokho so sekuthi noma kwenzakalani usuvela uthi Nkosi ngithembe wena ngoba bangabakho uzongigadela bona kulula nje kunjalo manje siyathwala thina sifuna ukuthwala izinto thola ukuthi umuntu uthwele kubi inkosikazi yakhe iyagula iphume ingene ezibhedlela kanti ngabe uthatha unika umnikazi walomuntu bese uyakhululeka uyaphila akusho lokho ukuthi uzojabula ukuthi inkosikazi yagula ngikho lapho kodwa umthwalo uzokwehla uthi uJesu kuMathewu 11 verse 28 kuya 30 nonke nikhathele nenisindo awezani kimi ngizoniphumuza so kubiza ukuthi ufunde ukuwelisa ufunde ukuziphumuza athi uFirst Peter chapter 5 verse 7 niphonse kuyinkathazo zenu ngoba uyanikhathalela inkinga yethu asifuni ukuphosa asifuni ukuwelisa ngakho kunezinto ongeke uzithole uNkulunkulu ngeke akunike ngoba uwelisile kunezinto ezingeke zenzeke ngoba inkosikazi yakhe iseduze nawe awuyiwelisile angisho ukuhlukana nayo cha ngikhuluma kumoya kunamalungu omndeni angakwenza ungasitholi isibusiso kufanele usithole uthini uNkulunkulu ngelinye ilanga kaAbraham uthi phuma ezweni lakini uyiqala kude izwe ngama amagama singayenzi njengamanje phuma eSouth Africa phuma ezihlotsheni zakho kanti uzala ekhaya phuma ezihlotsheni zakho phuma endlini kayihlo uyezweni engizokukhombisa lona ngoba lapho ngizokwenza ube mkhulu ube isibusiso angikwazi ukwenza ungaphumile la athi umpostoli Paul ngibethelwe kulo izwe nalo libethelwe kimi asiphumeni bazalwane ezweni asibethelwe kulo izwe nalo libethe yabona abantu basezweni bazazele nje ukuthi hayi ngeke uyikhuluma into ethile nosibani bani umuntu wasezweni azazele nje ukuthi hey mabe behlangene bexoxa usekuqhamuka usibani bani asiyekeni lento akayifunde into esikhulumayo ubethelwe kulo izwe seliyakwazi liyaqonda ngoba uphila impilo ekhombisa izwe ukuthi awuyena umngani wezwe ngoba uJakobe chapter 4 verse 4 lithi izwi lenkosi omi ewumngani wezwe uyisitha sikaNkulunkulu so manje uma abantu bezwe bekubiza ngempintshi yabo bekubiza ngabangani babo azathi umuntu wezwe ngeke ngiyenze into ngingamthintanga usibani bani umngani wami kodwa bengakholwa umuntu okhuluma lawo magama ihlazo leyo boshelwa kanjani umuntu okholwayo nongakholwa ejokeni elilodwa so kunezinto esingeke sizithole kanti zivinjwa abantu esihamba nabo uthi ke nakho kwenzekile kuAbraham uyaphuma uAbraham uthatha umkakhe kwakufanele athatha umkakhe ngoba banjani banyamana uthatha uLothi umshana wakhe la wenza khona iphuthu uAbraham kuthiwe phuma kushonga ukuthi phumani phuma ukangaka wena umoya ongcwele ekuthuma thambe ukukhuleka kulo yamuzi busuze yazeya cela umfundisi wakho umfundisi ngicela ungiphelezele noma umfundisi ubani onganginika yena siyokhuleka kwasibani uNkulunkulu usuyona akashonga uNkulunkulu ufuna omunye umuntu uthume bani wena so mawusuhamba nomunye umuntu mhlambe uNkulunkulu ngaleso sikhathi akaphelele afika adlale ngawo amadimoni akushaya uyabuya lapha esikhundleni ngabe ubuya wenza umsebenzi kaNkulunkulu umoya wakho uphakeme ujabule ubuye usubunile kanti lo muntu ohamba naye ake sifunde ukwenza izwi likaNkulunkulu ufunde ukuwelisa athi umoya ongcwele kwena ngena emkhosini ngena kwi-fasting usukela omunye umuntu hey sibani ake sifaste
ushilo uNkulunkulu fasta nomuntu ungumsaphi lo. Ngakho ke kunezinto empilweni yakho ngeke uzi-achieve ngoba uwelisile. Mayephuma kuAbraham ehamba thola inkomo kaMzungujikeleza wayithola eGibhithe nani ingcebo yonke. Sebeyaxabana belusi bakaLothi nabakaAbraham. Baxatshaniswa yini ngoba uNkulunkulu akashongo ukuthi hamba nobani noLothi. Mase bexabana sethi Abraham indoda endala ndoda. Khetha ufuna ukushona. Khetha wena indawo oyithandayo mina ngizothatha leyo esele. Wakhomba kuLothi ngoba vele wayengabiziwe wakhomba eSodoma. Ithizwe lenkosi wakhomba ithafa laseSodoma. Uthe hambe fulathele ebheke eSodoma wakhuluma uNkulunkulu. Kade ethule sonke lesi sikhathi. Uthini uNkulunkulu uthi Abraham la kuphela khona amehlo akho. Yilo lelizwe engilinika inzalo yakho. Kodwa uLothi engakahambi hayi akamnikanga. Ake sifunde ukuwelisa, sifunde ukulalela. Ayikho ngihlale ngisho lento exosha umoya ongcwele, ayikho into exosha umoya ongcwele kumuntu. Ungalaleli kuphela. Akaxoshwa yisona umoya ongcwele. Hayi akaxoshwa nje yisona. Singaze siyokusiya kude. Akaxoshwa yisona umoya ongcwele. Xoshwa ukungalaleli. Ngesikhathi uqale wona usuke kukudala ehambile. Ngoba ufike wathi musukwenza lokho wena wakwenza abese vele esuke. Ngesikhathi ukwenza akasekho. Waya akaxoshwa yisona, uxoshwa ukungalaleli. Masingafunda ukulalela uNkulunkulu izinto ziyolunga. Ngakho ke uJakobe wabawelisa iJabhoki. Yini iJabhoki? Lisho ukuthini empilweni yomzalwane? iJabhoki ligcine kuumfula owumngcele phakathi kwabantwana bakwa-Amoni nabakwa-Israyeli. Abantwana bakwa-Amoni abazukulu bakaBhenami. uBhenami indodana ezalwa uLothi. So ke bakhula laba basebeba izitha zabantwana bakaNkulunkulu. Naw ke iJabhoki umngcele. Ngamanye amagama uLothi uJakobe nomkakhe nabo bonke babe ngapha kweJabhoki ngasezitheni. Kufanele bawelele eKhenana ezweni lesethembiso la bezohlangana khona noEsawu. Wenzani ke manje uJakobe? Uyabathatha uyabawelisa. Ngamagama ubasendaweni enhle nengcwele. Okungukuthi umsebenzi wendoda ukuthi mayibone ukuthi umndeni wayo iwukholela ezulwini. Ayibone ukuthi umndeni wayo iyawufundisa izwi. Ayibone indoda ukuthi umndeni wayo iyinhloko yabahola ngoba uma ikhanda liphuma endleleni zonke inqola zizophuma endleleni. Usala ngapha ngoba kunezinto kufanele azishiye la. Kufanele yena mayiwela wele senani esenesibusiso. Ngoba ngeke kusize sifuna isibusiso. Sifuna ukuwelela empilweni enesibusiso kunezinto esingazishiyi. Ngoba ngeke ubusiseke. Nanku umfanekiso omunye omuhle. Mase kudliwa isidlo lithi izwi lenkosi uJesu wathi abathi sinkwa wabonga wayeseyasihlephula. Uyini le? Wathi abathi sinkwa wasibusisa wayeseyasihlephula. Nalapho ndla khona amadoda awu-5,000. uJesu uthatha isinkwa uyasibusisa wayesesihlephula. Base abafundi bebanikeza abantu. Ngamanye amagama isibusiso singasikhuluma phezulu kwempilo yakho singabefundisi. Ngeke sisebenze ungahleshuliwe. uJesu wabusisa izinkwa wayesezihlephula. Okungukuthi ukwazi ubusisa waziyeka zazingeke zibanela abantu. Kodwa immediately ethi mayihlephula uphiswa uyanda. Nomuntu ke kunjalo. Isibusiso sisebenza mawuhleshulwa uhlukana nesono. Ungabusiswa kusukela ekseni yoshona ilanga. Ma izono ungazivumile, that blessing will never work out. Uzohlala nje uqalekisekile
ngoba phela wena uhamba nani nesiqalekiso esiyisona. Yiyo ke lento eyenziwe le ndoda yakuthatha konke yakuwelisa. Kusho ukuthi yathi mndeni wami na indlela ezulwini. Mndeni wami kuhanjwa kanje kanje ake ningiyeke mina. Ngiyanilandela ngiyeza. Ngisafuna ukubambana noNkulunkulu. Ngisafuna ukukhuleka. Hey siyakhuleka le ndoda. Ngakho ke welisa amalungu omndeni wakho. Kwabanye bethu la anizwani nemindeni. Omunye akazwani nabantu eshadele khona. Omunye akazwani nabantu la izalwa khona. Bathathu bawelise ngomkhuleko. Bathathu banikele kuNkulunkulu ngomkhuleko. Ngoba uyazithwalela nje uzodina wena uyesihogweni. Kukhona lento eyingiphathe kabi umuntu elitshaziswa abantu. Musuvuma umuntu ame phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngoba uzoba neshwa. Unakane nalesi sihlobo sakho ongazwani naso. Bese ufaqala esihogweni asale ephenduka ezulwini. Ngoba kushiya ukuthi akukho ezwini ukuthi mawake wakhubekisa umuntu ngeke wena uyezulwini mawusuvuma izono zakho. Cha. Phela uJesu wafela leyo nto. Basivumeni izono sihambe sezulwini. So kungenzeka ngikhuluma ngombulali kubulala physical. Bulala umuntu umdubule afe. Umdubule esezonweni ehamba esihogweni. 2-3 months down the line uphenduka usindisa ugeza ngegazi lika Jesu. Uzofika ezulwini lo muntu wamsheshisa umfaka esihogweni. Akuzobalwa lo. Manje ke kukusiza nike ukunaka umuntu ongazi ukuthi ubani ozofaqala ngabulungise yakhe impilo phambi kaNkulunkulu ngoba uzoba neshwa. Ufe ubambe igqubu yesihogweni asale ephenduka. Uyothusha esihogweni umbone ebheke ezulwini egqoke ezimhlophe. Ingakho ngithi khohlwa umuntu, dlula kumuntu. Lithi izwi lenkosi eFirst chapter 6 asibambene nenyama negazi. So umuntu mayekwenza into embi, umoya kaSathane ongene kuyo umenzisa into embi naye akathandi. Musuvuma ke wena ukumlalela, welisa uzobusiswa. Uyichaza kahle kuMpostoli Paul. Ngifuna ukuthi sithi go through yona. Sibe semhlawumbe sesiyaphumula okwesikhathi samanje. Mawubheka uPhilip chapter 3 verse 7. Uthi uPaul kanti ke lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Ukwelisa lokho. Izinto nazo uzishaya indiva kube ngathi azikho. Izinto uNkulunkulu akubusise ngazo ungahamba uqhoshela abantu ngazo. Zishaya indiva. Athi verse 8 yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Leli ke lisifundisa ukuthi mawubona umuntu enaka izinto ezingenamsebenzi ingoba akazani noJesu. Ngoba uthi uPaul ngizishaya indiva izinto ngobukhulu bokumazi. Uthi the moment you grow in Christ then kunezinto ozishaya indiva. So umuntu ombone ebambelelwe into engenamsebenzi ngoba akakhulile kuKristu. Akuhlangana awukwazi ukukhula kuKristu bese unamathele entweni yezwe. Angazi ivuswa yinike lento Nkosi yami. Ningangishaya. Lokho esengizokukhuluma. uNkulunkulu mina wayikhipha kimi TV. Kodwa akashonga ukuthi ngiyisuse ekhaya. Kodwa wayikhipha. Ngangikhonza indaba, mangithi ngibuka indaba. Vele kufikizwe lithi lokubunaka indaba yasemhlabeni yazazi nezasezulwini. Makukhulunywa ngobukhulu bokumazi uKristu izinto uyishaya indiva. Ngesikhathi ukhula kumoya, khona izinto eziwayo, ezinye zazayi ngoba ziyisono, kodwa ngoba akazifuni uNkulunkulu ukuthi zenze wena. Ngikhulume ngamasophi. Khona abantu abangekho ekhaya lezwi la uyayibeka uNkulunkulu ukuthi angisho lento. Bazalwane umzalwane othanda isophi ngeke akhule kumoya. Umzalwane othanda isophi ngiyaxolisa ukubeka kucace lapha mina ngiyalibeka iqiniso ungokaSathane. Mawufunda uJohn chapter 4 verse John chapter 8 verse 44 uthi uJesu nina ningabakayihlo uSathane kwaba ngumbulalo wabantu kwasekuqaleni. Ukhuluma amanga, mayekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe. Bese uJesu mina ngikhuluma iqiniso aningikholwa. Kodwa nifuna amanga. Ake sibuye ke size kwisophi.
isophi ingamanga bazalwane. Amanga ndahlaza cwebe. Ngoba bafike badubulane afe. Sasa nhlana emgwaqeni kade thangithi ekuthamanga ngithi wena uthanda amanga futhi ngoka Sathane phela. Bafike bashade kwisophi. And bashada nje phambi kwekhamera. Mhlawumbe indoda yalo oshadayo vele ikhona la kuyashuta. Nenkosikazi ikhona kuyashuta. Wena ke usiyaphuma uyaxoxa. Kwenzekeni izolo kwisibali? Hey bashadile uqamba amanga nje. Uyazi ukuthi uqamba amanga. Uyawasukela nje abashadanga labantu. Besongena kuliphi izulu bazalwane? Iliphi izulu esongena kulona? Ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu isophi uzoyeka. Amen. Hayi ngoba kuthi hayi uzoqhamuka bamuthi bande kubhalwe eBhayibhelini uthi isophi isono. Angisho ukuthi isophi isono. Kodwa kunezinto ngobukhulu bokumazi uKristu uyayeka. Ongeke ukwazi ukuchazela umuntu. Kusuvela umbone uyazibana akakhulile. Usakhonza isophi? Hayi akakhulile. Kodwa umhlulela uzusho lutho. Ngoba bathanda kabi uyangihlulela. Kubhalwe eBhayibhelini lento isono. Akakhulile. Kunezinto okufanele sikhule kumoya. Mase sikhulile bese siyaziyeka ngoba azisisi indawo. Ayasisi indawo. uJesu mayibuye landa ibandla efithi ukuku isophi uthonga uzohlwithwa wena. Uzohlwithwa wena. Cha uzosala. Namanga lawo ngoba ngokabani ngokaSathane. Enamanga umbulali. Uthi uJesu la kulo leli verse chapter 8 kaJohana verse 44. Nifuza uyihlu uSathane ongumbulali owabulala abantu eqaleni. Mawuthe ilandela lento uSathane azabulala umuntu nje. Uyingoba amanga ayabulala uthi uNkulunkulu kuAdam. Umuke wadla kulesi sithelo uzofa nokufa. Uyithi inyoka kungasho yona uSathane ngene kuyona. uNkulunkulu yazi nizofana naye ngeke nife. Yabona abantu bakhuluma bafana uNkulunkulu ukhuluma ukumoya. Inyoka ikhulumisa enyameni. Nempela badla abangafa ngokwenyama. Kanti uNkulunkulu wayekhuluma ukuthi manike nadla niyaphuma la eEdeni niyohlala ngaphandle. Senifile sesihlukene. So kusho ukuthi ngaleyo ndlela oAdam noEva babulawa mangenyoka. Bafa kumoya ngoba baphuma bachithwa ngaphandle. So ke uma uqamba amanga ubulala umuntu spiritually ungumbulali. So ke lama sophe esiwabukayo ke siwajabulela abukwa abantu abafile ngoba kumoya uyayibona ayikho lento ngikwazi ukubona nalento engenamsebenzi. Abanye bethu baze balimale ubona abantu bekhisana la uvukelwe imizwa. Vele ufile ngoba ubuka into efile. Hayi nongivumela ngikhuluma iqiniso ngelinye ilanga. Asiqhubeke. Uthi ke verse 8 Philip chapter 3 yebo impela konke ngikushaya indiva ngokukhulu kokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Yini wena ekulahlekelile ngenxa kaJesu? Ngoba kunezinto ufuna into yokuqala nje ufuna ukulahlekela abangani. Ufuna bashintshe abangani. Mabengashintsha abangani. Yilento ebhidliza imishado eminingi. Ngesikhathi uyinsizwa unempintshi zakho abangani bakho. Ngesikhathi uyintombi unabangani bakho amantombazana. Mase nishada yeka phela amantombazana angashadile nawe insizwa yeke impintshi zakho. Ngoba sizokulimaza zizofika zithi asihambe sobuka ibhola. Uthi uyahamba uthi uzongishaya ngedwa. Sufela ukukhethe manje. So immediately ushada uhlukana nempilo endala. Manje abantu ke bafuna ukungena ezulwini. Nezwe awukwazi ukungena ezulwini nezwe. Impilo ayishintshe Welisa. Uthi kuPaul ukuze ngizuze uKristu kwangibiza ukuthi ezinye izinto ngizishaya izibi. Izibi into engenamsebenzi. Athi ukuze ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami. Okuya ngomthetho kodwa lokho kuya ngokukholwa uKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu. Mawukhuleka kuRoma 10 verse 9 uyakuthola lokho yakulunga. Ngoba uRoma 10 verse 9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ukholwe enhlizweni kungukulunga.
So manje sidinga ukulunga okuvela ngokukholwa kuNkulunkulu. Immediately ukhule kuRoma 10 verse 9 uyakuthola lokho kulunga. Immediately uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa. Kulula kunjalo nje. Lokho kwakuyinzuzo kuPaul ikupha ke sizibuke lezi zinto singaqhubeki kakhulu nalelizwe ngoba abanye abazazi. Mhlambe khona ezizothinta nawe. Uthi kanti ke lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Iziphi izinto ezazinzuzo kuPaul? Uyazithola mawuya lapha ngenhla ku verse 4. Uthi uPaul nakuba nami ngingaba nokwethemba enyameni. Omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni, mina kakhulu. Ukwenzani ukuthemba enyameni? Ukuthemba into iyona, ukuthemba istatus sakho. uNkulunkulu akasidalanga safana. Uthola ukuthi mhlambe nansi ingane cishe ngathi kababa usibani bani bese kuzobe ngathi senikhuluma ngaye ngqo kanti angizazi ingane zakhe angiyeke lapho. Nansi ingane izalo ubaba othize nomama othize. uNkulunkulu uyenze kanjani? Yayinhle ebusweni ukhuluma ngentombazana. Ngenxa yokwethemba enyameni sisebenzisa ubuhle bayo ukuthola imali. Sisebenzisa ubuhle bayo nomzimba wayo ukuthola izinto. Ukwethemba enyameni lo. Uthi kumpostoli Paul nakuba nami engaba nokwethemba enyameni uma omunye umuntu ecabanga lokho mina ngingathemba kakhulu enyameni. Uthini uNkulunkulu ngokuthemba inyama? Jeremiah 17 verse 5. Uqale kusiwa umuntu othemba kubantu ayenze inyama yakhe. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Qale kusiwa umuntu othemba kubantu. Yabona ke lesi siqalekiso. Siphila phakathi kwabantu abaningi, siphila phakathi kwabazalwane. Umzalwane akayi phambili kanti kubanjwe lesiqalekiso esiJeremiah 17 verse 5. Ake ngisichazeke ngoba mhlamba ningini. Uqale kusiwa umuntu othemba kubantu ayenze inyama ibe ingalo yakhe. Kusho ukuthini? Mhlambe nangu ubaba nomama sebekhulile bafundisile. Kukenzeka vela qhamuka ubaba uNsibanda ungikhulekela. Ingane yami lokho iyahamba iyosebenza ayinginiki imali. Ukwenzani lokho? Thembe enganeni ukuthi kunika imali. Angithi? Usunjani mawunjalo? Isiqale kusesicashile kodwa uqale kusiwe. Ngoba uthembe bani? Umuntu. Bese lithi ayenze inyama ibe ingalo. Ngake ngayichaza lento. Yini umsebenzi wengalo? Ingalo isuka la izala ngithi. Yini umsebenzi wengalo? Ukwenza isandla sifike la kufanele sifike khona. Awuthathe lesandla usiqhumela. Ungadla kanjani? Kanti plate phansi ulale ngohlangothi ukuze isandla sicoshe. So ingalo yenza isandla senze njani? Senza izinto esingeke sizenze uma ingalo ingekho. Lithi ke lelizwe qale kusiwa umuntu othemba kubantu ayenze inyama ibe ingalo yakhe. Asebenzisa inyama ukuthola izinto. Ukusebenzisa umuntu ukuthola into. Njengalokho ebengikusho nje. Baningi abantu besifazana abasebenzisa ubuhle babo ukuze amadoda abanikeze imali. Usebenzisa inyama ibe ingalo yakho, usebenzisa umuntu ukuthi uthole into oyifunayo. Namadoda nezabo izinto abayisebenzisayo. Umshado wakho nje uclean. Napa abafana basebancane bazoshada. Ngeke nje ngizobeka kanjani? Mhlamba akafundile. Avela thathe nansi intombazana. Uthi ngifuna uthisha. Ngoba ngifuna ukuphila kahle. Ngifuna unesi. Ngifuna ukusebenzisa inyama ibe ingalo yakho. Uyakushaya umshado la, uyakuhlupha umshado. Usukhohliwe ukuthi isisekelo sawo sasekuphi? Ekwenzeni inyama ibe ingalo. Uphila phansi kwesiqalekiso nje wena. Awuyibona imali, awukubona ukuthi hlehla. Cela uNkulunkulu angcwelise umshado wakho ube ngcwele. Wamhlambe nashada nelangeza. Wena mhlambe ungazi wena unezinto. Bajala ethi ngiyathanda. Kanti thalo ulandela ibhodo litonsayo. Isiqalekiso lesi esidwele kubazalwane. Esidwele kwabangakholwa. Qale kusiwa umuntu othemba umuntu. Ngakho musumthemba umuntu.
Yiyo lento yokuwelisa, welisa unika umnikazi womuntu, unika umuntu odala umuntu adile nomuntu, uyiphilele wena ukhonza uNkulunkulu. Ngoba uyakuphazamisa lo muntu. Uyafika ekhaya, uyakuthethisa, ukutshela khona, sukhohliwe ukuthi wena waya kuyena. Verse 6. Lithi lo muntu oqale kusiyoba njengesihlahla esiyize hlane, angaboni ukuthi kuyezokuhle. Angaboni ukuthi kuyezokuhle. Ibhlungu ke le. Ngalo mfanekiso engizoxoxa. Kuthiwa khona indoda eyayitshela ukuthi kunegolide la, yahamba le ndoda ufuna ukufika egolideni. Yakhathala, yathi hayi angilitholele igolide, yayeka, yahamba. Ayibona ukuthi sekuzofika okuhle. Yafika enye ilanga, hawu, bekumbe umuntu efuna igolide la. Washanje 2 days 3 days wafika egolideni. Ubani kahle kahle ombe igolide? Yilo wokuqala. Lithi ke ngenxa lesi siqalekiso umuntu akaboni noma sekuzofika okuhle. Asebenza base kufika ukudla bese yabaleka kushiya. Bese kuzothola ubani ongakujulukelanga. Kanti lesi siqalekiso sokuthemba umuntu. Ayisiyeke ukuthemba abantu, uthemba uNkulunkulu. Ngakho ke asikwazi ukwethemba enyameni, ngoba uthemba inyama uyaqalekiswa. Uthini umpostoli Paul mayiqhubeka ebala lezi zinto? Uthi ngasokwa ngosuku lwesishiyagalombili ngingohlanga lika-Israyeli. Ayisithe sibala izinto eziyinzuzo. Ngasokwa ngosuku, kwakuyi-status ukusokwa on the 8th day. Ngoba uNkulunkulu ngesathi eshaya umthetho wokusokwa, u-Abraham wayena 99 years. Abraham usoke semdala. Ingane yakhe endala uIshmael usoke na 17 years. Wathi uNkulunkulu umuntu mayena 8 days akasokwa. So kwakuyi-status kwa-Israyeli ukuthi usokwe ungakanani. So izinto azibalayo uPaul athi ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu ngakushaya indiva ukuthi ngisokwe nini, ngoba kwenzi lutho. Kwakuyi-status ukuba ngohlanga lakwa-Israyeli kwakukwenza ube mqoka kunabanye abantu. Kangoba abantu bamaRoma babesithenga i-status sokuba wa-Israyeli, asithenga umuntu emdala, abese soke emdala ngoba kwakubuye kusetshenzwe imali. Kodwa uPaul yena uthi yikethi uma umuntu enokwethemba enyameni mina kakhulu, ngoba yena ungohlanga lika-Israyeli. Bese ngishilo wawunalo ilungelo lokuthenga ubuso. Noma wena ke uthengiwe uyisigqila, unalo futhi ilungelo uma uyisigqila uzosebenza la bese uthi hayi ngisokeni sengifuna ukuba wa-Israyeli. Kuso wa-Israyeli ekugcineni kusele ukuthi njani uthengiwe. Hayi akushintsha ukuthi uthengiwe. Yingakho uNkulunkulu wathumela uJesu nathi sazothengwa, sasingena uNkulunkulu. Sasingena Nkosi, sasingesona isizwe, sathengwa ngegazi. Sathengwa ngenani elikhulu. Lana kwakudayiselwana ngemali. Athi uPetro, kepha nina neluhlango olukhethiweyo, uPriest bobukhosi, sizwe singcwele, abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo wanibizayo. So ma uthengiwe uzuziwe uyashumayela. Ake ngibuze, uyashumayela nje ubukhosi balowo wakuthengayo? Asizukume epulpit sonke. Inkambo yakho mayishumayela. Mawazi bayakwazi nje umakhelwane ukuthi yakhola. Wokubuka njenge-challenge ukuthi abantu bakini mabenza imisebenzi bak-approach bathi sicela usixhase. Shuthi hayi abakwazi, abalazi ivangeli lakho. Ucela kanjani ubaxhasa? Abantu bakini uthi umzalwane uyakholwa usindisiwe, befuna ukuhlabela amadlozi bacele kuwe imali. Hayi kusho ukuthi khona okuwrong kuwena, awaziwe. Kusafanele waziwe. Ukwaziwa ke awaziwe bazalwane asakhaneni. Uzoxabana nomndeni. Ungathi mase kufuneka imali usizothi ngiyasindisiwe mina. Angikwenzi ukuthi nokuthi cha, akuthi kungenzeke lutho ungekho umsebenzi. Uqoqa umndeni, thandaza uNkulunkulu akupha khona ukudla, bathi bese jabule bebusa. Usuthi mndeni wami into engimibizele yona uzotshela ukuthi sengisindisiwe. Manihlaba nenza lokhu nalokhu nalokhu ningangibali angisakwenzi.
yazi bayokwamukela ngezandla ezimhlophe. Kodwa uma uqhamuka ngoba sebekubalile kwibudget usuthi hayi mina ngikwenzi lokhu ingabani batshele nje kungenzeke lutho baqoqa ubaphukudla bajabule busiyabatshela bothi noma bekhuluma amaganyana athize ukubeka kabi badakwe ukudla kwakho kumnandi okuthandazela bathi hayi miyekeni ulungile miyekeni kanti kuzothi masekuqala sekufanele ukwenza umsebenzi athi omunye sitshela ubani athi omunye engani wasitshela wathi akayenzi lento miyekeni hayi awukhathazwa umuntu wena wenze njani ivangeli uliphilile bazalwane siwuhlango likhethiweyo asishumayele ivangeli lalo wasizuzayo ngoba sasingesona isizwe kodwa manje sisizwe ake sishumayele lelo vangeli ngoba imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu sidinga ukuwelisa ke konke sikuwelisele ngaphesheya ukuze thina sibusiswe sizoqhubeka enkonzweni elandelayo ngiyacela ukuthi sicele ubaba umfundisi umhlongo asikhulekele asibongele izwi egameni likaJesu. Baba nisikhulumile ingceku yakho uNkulunkulu wethu yakhuluma konke Nkosi yamakhosi sicela imfiso zethu ukuba uNkulunkulu wethu zamukele konke Nkosi amusekushiya uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga kakhulu bebaba wethu omuhle sikunika lonke udumo nasemini ngegama elihle leNkosi uJesu manje Amen. Ayike siyabonga kakhulu ngicela ukudlulisela ke